ngicela umakhelwane isho lento oyifunayo. Isho. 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 I'm the anointed man of God. I'm the fearing man of God. Ngiyasho nje angani ngiyakholwa. I'm one of the billionaires in South Africa. Ngiyasho nje angani ngiyakholwa. Isho. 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 Speak it to existence. Isho. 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 Unesikete sodwa. Ngiyabonga uNkulunkulu. Uthi ngiyabonga sikete sodwa. Sasa Mr. Price. Ngokuvula indlela kwi wardrobe yami. I will always cherish the moments I had with you because indlela yami yaqala kuwena. Angigcini kuwena ngiyadlula. Le wardrobe izogcwala. Isho. Say it. Say it. Say it. Kuthiwa Hebrews chapter number 11. Ngokuba ukholwa kuqiniseke ngezinto ezingabonwa kuyisiqihawu kodwa basalwane. Now faith kuyiqiniso ngezinto ezithenjwayo. Basalwane ukholwa ngicela ukumemezela mafaith. Lento yethu yokholwa umsangano. Ungafuni ukukholwa kanti kuma senses. Mofuna uapply faith kumele uphume kuma senses. Ngoba ukhuluma izinto nenyama yakhe ihleke ithi kodwa kuyokwenzeka kanjani. Qhubeka usho. Qhubeka usho. Isho. Isho. Izifike. Ugibela itaxi ye KZN. Uthi ngiyabonga driver for the last experience etaxini. Ngoba never again. Ngoba uNkulunkulu uyadownloada. Udownload imoto yami. Ngiyasho izifike. Izinto ingahlangani uphinde ubuya Josi ubuya with the same taxi athi uSathane wawutheni uphinde usho. Isho. Isho. Izifike. Speak it to existence. Mfundisi. Awukade moyingcwele. Isizifike. Manje inkinga yakho udeclare isono kakho. Bathi befika behamba kanje uthi mari lesidakwa Nkosi wangipha sona. Ishizifike. Ishizifike. Athe hamba kanje uthi wangena umgcotshwa kaNkulunkulu. Wangena ophethe imfihlakala. Wangena wasezulwini. Kube ngathi kubheda kakhulu abuye kusasa abuye diyazela wes uthi awuyangena iPostoli madoda yangena ibulldozer inuka into zakhona uthi awu madoda wangena ogcotshiwe kwaSomani. Isho. Izifike. Izifike. Kana phansi basabani. Aneliswe. Oswe. Osweleyo. Kumele ngishumayele kafishane bazalwane. uJoshua, while they were on the other side of the river Jordan, he mandated, he sent 2 spies. Tabambe bobheka iJericho. Chapter number 2. Lithi iBhayibheli ahamba madoda uma engene eJericho. Ningixolele nge strong language but iBhayibheli bazalwane. Lithi they were welcomed by a woman
igama lakhe nguRahab. Ningixolele bazalwane once more. Elesizulu lithi uRahab wakhona wayesifebe. Lisho njalo nje bazalwane. Lithi iBhayibheli men of God, men sent by Joshua. Lithi iBhayibheli they were welcomed by owesifazane ongayiphethe kahle. Lithi iBhayibheli wabathatha immediately bengena wabafihla erufini yendlu. Lithi iBhayibheli hangena inkosi yaseJericho yathi ngizwile kunabantu abangenela. Lithi iBhayibheli waphika uRahab wathi bafikile bona nkosi kwathola ukuthi kangibazi ngase ngiyabaxosha wasethi thumela amadoda na indlela abahambe ngayo hambe yobabheka aphuma amadoda Pastor T eyobheka inhloli kuthiwa amadoda kaNkuluNkulu ayihlela ophahleni ngoba enye yezinto okumele uyifunde kunezikhathi la uNkulunkulu ezokufihla khona angakuvumela ukuthi uvele uthola ukuthi unesambulo nawe sinamandla uNkulunkulu akufihla ophahleni nesambulo ungavumi ukuvela kanti uNkulunkulu besakufihlile uma uNkulunkulu sayisikhathi sokukufihla ayifihleka nawe fihleka phela nawe uma amazulu ekufihla fihleka phela nawe nangu wena seyoba ngimike phambili kanti amazulu abesakufihlile ukuthi ngifihliwa kusho ukuthi angiphathisiwe ukuthi ngifihliwe akusho ukuthi angiphathisiwe wabafihla lithi iBhayibheli aphuma lamadoda eyobheka lezi zinhloli base beyehla sethi madoda sengiyazi ngani ngenzeka igama lami lingabi lihle eJericho but ngizwile ngani ngizwile ukuthi noNkulunkulu wenu wenzani olwandle olubomvu sasizwile kusho wesifazane ongayiphethe kahle uthi sesizwile imanga zikaNkulunkulu wenu uthi sathi ukuzwa okwenziwe uNkulunkulu wenu kumakhosi ama-Amori uthi sathi uthumela ngakho sengiyazi ukuthi lelizwe sihleli kulona uNkulunkulu seniphile lona awu Rahab uyithatha phi imfihlakalo engaka sengiyazi ukuthi njoba sihleli nje lelizwe selingelenu it's just a matter of time just a matter of you taking action but the land is yours the land is yours sethi ngizwile uNkulunkulu akwenzile kimi baba Mthiya uNkulunkulu unayo tendency yokukhuluma nawe at that very moment ebe address situation yakho uNkulunkulu unayo into yokuthi udiscourage athe lungisa wena ebekhuluma nesimo sakho at the same time ngimbone eGibhithe tshela uMoses athi kusasa kuzosaka umnyama ngizokwehlisa ubumnyama ongabamba ngezandla eGibhithe ukhuluma noMoses kodwa futhi ubhizi uaddress isimo sika Moses uthi Faro ayiqine ngamandla inhliziyo unokuthi uNkulunkulu ekhuluma nawe ebengekho kodwa futhi kuwe ebebhizi address isimo sakho athi wentaba ndini bewuyini uZerubabel ukhuluma nami kodwa uaddressa nesimo sakho uthi zwile ngoNkulunkulu wenu uthi madoda ngicela ifavor bathi abakhuluma isilungu one favor deserves another ngoba nami nginifihlile ngasindisa ukuphila kwenu ngicela ningithembise ukuthi manibuye nizodliswa nami niyongenzela umusa uthi madoda ayikho indlela okuphuma uzomela nibambe intambo ngimkhiphe ngefastela usebuza umbuzo uthi niyongibona kanjani
mase nibuye lithi iBhayibheli umuzi kaRahabi wawungakhiwe eduze nebonda. Umuzi kaRahabi bewusebondeni. Ibonda was so thick that it could accommodate a whole house. Manje why uRahabi ebekwa ngakwi firing line? Because of igama lakhe. Abantu abanevelu bangaphakathi. Abantu baseJericho bathi akufife beqala. Uma hlaselwa izitha akube abantu abangenalo igama elihle abangasegeyithini. Kanti abazi ukuthi it doesn't matter ukuthi ngiqale kanjani. Bheka isiphetho sami noNkulunkulu. Ungasheshi ungwrite off ngoba wazizolo lakho. Kungenzeka ukuthi ubambelela kwi-envelope. Incwadi kudala ihambile. Uma umuntu ekuKristu uyaba isidalwa esisha. Bheka okoqala kudlulile sekuvela okusha. I'm a new creature. Usihle. But one, ama terms and conditions we covenant yethu. Athi ungatshela umuntu ngale setup. But uma uvula umlomo wakho watshela umuntu oyedwa igazi lakho nomndeni wakho loba phezu kwakho. Uma ungatshelanga umuntu siyokwenzela umusa. Lithi iBhayibheli wabakhipha babambelela entanjeni baphumela ngaphandle kwesango. Base bethi leyo ntambo sehlise ngayo siyocela ukuyibona masibuya. Yona leyo ntambo sehle ngayo uma sibuya asinakho kunye esiyoku-identifya ngakho. Kodwa ngoba wakwasehlisa ngentambo uma sibuya siyocela ukuyibona. iBhayibheli baphuma boyifihla for 3 days. iBhayibheli base bebuyela kuJoshua bathi indeed izwe uNkulunkulu siphile lona. Bear in mind uJoshua noIsrael nendlu yonke kwaIsrael bami on the other side of River Jordan. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasebiza uJoshua ngokusheshsha uzamfunda isithini ngiyacela nceke inkosi. What were Joshua? As I was with Moses. As I was with Moses. Ngifuna ukudisplay kulabantu ukuthi uthando lwami alikashintshi. Uthi isikhathi sokuwela bafowethu awu anything is possible this year. This is the year full of possibilities. Namaphupho akho ubucabanga ukuthi asashabalala. Anything is possible. Noma yini okwayicabanga uyiyo kwabukeka sengathi ayisoze yenzeka. This is the year of possibilities. This is the year of possibilities. This is the year full of God's potential. This is the year of possibilities. Oh, come on, someone. This is the year. This is the year. This is the year. This is the year. Why people manage? This is the year. Why people mdumisi ohamba noNkulunkulu? This is why people utho empilweni. Why people uyinto empilweni? This is the year full of possibilities. This is the year anything can happen. Anything is possible. This is the year. This is the year of your greatness. This is the year of your empowerment. This is the year of God's favor. This is the year.
This is the year. Have you been thinking of starting your own business? Sizodla umhlaba nesivuno siyanda. Asanayo nje ibranch oyi1 eKZN. Siya Maritzburg, siya kwaMashu, siya eMzinto, siyangena. This is the year. This is the year. This is the year. This year is full of possibilities. Anything can happen. This year is full of God's glory. Anything is possible. Genesis 26 kuthiwa uIsaac waphinde wahamba imthombo ababeyimbile ngemhla kababa Abraham yavalwa amaFilisti waphinde wahamba wabuya amaFilisti waphinde avala waphinde wahamba uma kuthi amaFilisti abevalile, let's go and dig again. Let's go and dig again. Ngiyamzwelo lahla iCV yakho ngoba uNkulunkulu akayifuni iCV entsha, ufuna yona le ya last year. Ofaka iCV yami ku dustbin njengokuyifaka kwakhe kuzomela yoyilanda, because this is the year of possibilities. Ongirejectile okwakhe lokho uzoyibuyela yena. This is the year. This is the year. Siyakholwa kaNkosi yasho. So last year umuntu othanda imali bazalwane, nemali futhi iyangithanda, siyathandana nje. So I decided to venture into this new business. Bekhamba kahle for the first 6 months until the 7th month, if not the 8th. Bagnoka with a big scam. I think I lost about on 240,000. Now coming to church this morning, bengitshela uSathane ngithi bengamele uvumele lezi lima zakho ngizing-scam. Ngoba manje kulo 240,000 enguluzile, ngibona uNkulunkulu edo zero. Ngibona uNkulunkulu ngeke kusabuya 240,000. Ngisayina i-blank check edo zero. Ngithi sithandini waba yisiwula ngokuthatha oziro abayi-few. Beka uNkulunkulu mase ngibuyisela. Siyakholwa kaNkosi yasho. Uthi uNkulunkulu, Joshua, please pay attention to my words. Uthi isikhathi sokuya phambili. However, kune hierarchy, akubhuduzelwa, kune order yokuwela. Uthi my faith kuzomela nivumele umpriest othwele umphongolo namalevi bahambe phambili nomphongolo bese kuza nina. Uthi kodwa ningasondeli kakhulu kumpriest, akusondelwa kumuntu kaNkulunkulu. Noma ngabe usibari wakho akusondelwa kakhulu kumuntu kaNkulunkulu. You know why? Ugcobo ojwayela lokusebenzela akusondelwa kakhulu kumuntu kaNkulunkulu. Usethi ke uma kuwelwa abapriest bazothwala umphongolo. Awu Nkosi yami. Thank you Lord. Kanti senga
sengabeka konke kanti sengabeka konke kanti sengabeka ngibeke konke kuye kanti sengabeka konke sengabeka ngibeke konke oh Jesus kanti sengabeka konke sengabeka ngibeke konke oh shamakhatha lamasai vumelana abapriest abathwala umphongolo bahambe phambi kwenu ngithena uma ngivula ngathi uNkulunkulu unetendency okukhuluma nawe ebe address isimo sakhe at the same time ngesikhathi esho kanjalo kubo u-address amanzi aseJordani uthi kunabapriest abezayo ngifuna nibazi ngamagama Shamaya Ilamaya kunabantu abezayo athi amanzi yese silindile sengabeka konke ngibeke konke uthi phayipheli uthi uJoshua ninganyakazi kanti abapriest abakanyakazi ningahambi phambili kufuna kuhamba abapriest phambili abathwala into kaNkulunkulu thwake kwafika isikhathi wathi uNkulunkulu Joshua now is the time to unlock the possibilities baya phambili abapriest walandela uIsrael not too close walandela uIsrael keep the gap mawufuna lento ikusebenzele ungasondeli kakhulu kumpriest ugcobo lakhe logcina lisebenza eGhana lukushiya eSouth Africa endogcina ucabanga ukuthi wena uphelelwe kanti wena osondele kakhulu asondela kakhulu umuntu kaNkulunkulu Jesus indoda kaNkulunkulu ingabe umngane wakho into ayiphethe ngekusebenzele baya phambili lisho iBhayibheli mabefika phambili bathwele into kaNkulunkulu ngisho isikhathi njalo pastor T uyakhumbula kulomphongolo ukuthi akusimphongolo nje kunezinto eziphakathi uIsrayeli besehlane belambile bakhala kuMoses uMoses wakhala uNkulunkulu wathi uNkulunkulu ngizokwehlisa imani izomela bayidle iphele ngosuku nangakusasa kunepro ngoba ilanga nelanga line provision yayo uthi iBhayibheli badla kwafika la bebhoreka khona bathi siyadikwa ilesinkwe esilulana wathi uNkulunkulu imanesele Moses iqoqe yonke ifake emphongolweni ukuze mhlaba ekhala ubakhumbuza ukuthi uNkulunkulu akwa provide kulomphongolo kunemana ngelanga induku kaAaron ihluma kuvukwe ekseni ihlumile idlula zonke kwathi akayithatha le nduku ayifake kuphi bazalwane emphongolweni so lo mphongolo akusiyona nje into edesigniwe igcwele uNkulunkulu neprovision yakhe cela uhlala phansi lithi iBhayibheli uma besondela kwasho ukuthi amanzi asezwile ngawo uthi ke uJoshua ngifuna nazi one thing ukuthi as abapriest bebeka unyawo lwabo on the edge of river Jordan amanzi aselindile afuna ukucomply thwana ngempela basondela abapriest bathi mabebeka unyawo lwabo amanzi amangapha kuthiwa ngesikhathi seharvest ufunda iBhayibheli kuthiwa bekwaziwa it was a norm ukuthi the river Jordan will be flooding kwakuyisikhathi sama floods umfula ugcwele ukudlula kodwa on that day bapriest mabebeka unyawo amanzi athi yes sir
lithi iBhayibheli badlula uIsrael for the first time. Ufunda verse number 11 kuthiwa abapristi bama until wonke umuntu edlulile. For the first time sizwe uIsrael edlula kubapristi, ngoba uma abapristi bengawela kuqala unyawo lwabo lushiya amanzi azobuya, kumele bame adlu. Can I say this? Uthi can't you below verse 11? And it came to pass when all stood in the midst of Jordan, when all the people were clean passed over, that the ark of the Lord passed over, and the priest in the presence of the people. Ngithanda ngithi verse 14 lonothi abapriest abanyakazanga abantu bangakenzi njengokwentando kaNkulunkulu. My faith, can I advise you? I movement yompriest incike kwenzeni kwethu intando. Umpriest akavumelekile ukuthatha the next step kanti asika execute la sibuya khona. uNkulunkulu ufuna ukuthi athi expand our wings as far as Nigeria. We have started in Ghana, but now uma singaka comply eJordan umpriest akakwazi ukunyaka. Ke bama abapristi nomphongolo wadlula uIsrael. Ngizothi namhlanje all the doors are open. Athi Johan mebhala isambulo athi bheka, I've put an open door right behind you and no one can shut it. Mafayita mahle, can we use this opportunity? Umpriest ubeka unyawo lwakhe eJordan, imnyango ivulekile, asidluleni. Jesus, hallelujah. Asidluleni. Hallelujah. As long as unyawo lompriest lusa Jordan kuyadluleka. Amen. As long as unyawo lompriest lusa Jordan kuyahambeka. Jesus. As long as unyawo lompriest lusa Jordan kuyaphumeleleka. Nekhensa yakho asuweleni unyawo lompriest luseJordan namabhada akho waze sindlule kunento ezokwenzeka. Anything is possible. Awubazalwane, let's capitalize on this opportunity. Unyawo lompriest luseJordan, bonke abafuna ukudlula, bonke abafuna impumelelo, bonke abafuna impiliso, siyandlula. Hallelujah. Ngesikhathi bephakathi uthi uNkulunkulu kuJoshua khetha inhloko zibo-12 as per izindlu zakwa-Israyeli. Uma bephakathi neJordan labo bakhethile omunye nomunye adobhe itshe that comes from the middle, from the tip of River Jordan. Lithi iBhayibheli inhloko ezi-12 zathatha amatshe. Abasaboweli water sebewela namatshe, abazawani kodwa kuthiwa sithatha amatshe. Ngoba ezinye zezinto especially ecolony ziyenza isense. Uma ufuna impumelelo kufuna ucomply naseyintweni obona ngathi kodwa lena ayenzi isense. Iyo yenza isense ngaphesheya. Bathatha amatshe. Uma befika ngaphesheya bathatha amatshe awani. Uthi uNkulunkulu maze nibuza izizukulwane zenu zithi amatshe awani, ngibobatshela ukuthi uNkulunkulu wakwenza isimanga. Sathi sivalelwe iJordan, kwafika abapriest babeka unyawo, kwavuleka indlela. Lamatshe ayisikuthiwa namanje imvula ziyafika zigugula imhlabathi, kodwa lawo matshe asekho. Asekho. Jesus. Mafayith,
This is the year of possibilities. Amen. Can I guard you against sin? This is the year of possibilities. Amen. Even your flesh is very fertile. Ungacheathi ngale season. Makuthi uyikholo ojwayele ukucheatha, ungalingi uqale. You are very fertile. Anything is possible. Amen. Anything is possible. Amen. Kule season wacheatha uvuka nomntana. Kule season anything is possible. Bona uNkulunkulu ibona ifula sezulwini liphakamisa abantu libaphakamisele endaweni engcono. Bona ifula kaNkulunkulu linyusa abantu ebebe rejectiwe. uNkulunkulu usebenza ngezinto abantu abesebethenga kusalunga. Anything is possible. Amen. It's possible. I was preaching in Belfast in Mpumalanga last night. uNkulunkulu bekile lokho enhlizweni yami. Uncwadini ka2 Samuel lapha chapter number 5. Kuthiwa izwi malifika kuDavide lekaNkulunkulu lamthola eseHebron. Kwasho ukuthi iHebron akusiyona idestination yakhe. Indawo yoqeqesho. Kwafika isikhathi la ethi uNkulunkulu khona, now it's time for Jerusalem. It's time for bigger and better things. Lithi iBhayibheli ngithanda malithi uDavide wahamba nabo bonke abantu bakhe baseHebron. Can I say this? Uma uNkulunkulu esekuphakamisile kise Jerusalem, ungabakhohlwa baseHebron. Wena wafika la ugula. Ungawukhohlwa umthandazo waseHebron. Ngoba uNkulunkulu sekubeke eJerusalem. Wena wafika la ungelutho uhawula. Kungathi ngoba izinto seyihamba kahle seyofuna amabandla akhuluma isilungu edrobheni. Lento ayinandaba nesilungu nesuthu nezulu. Iya ngokuthi uphetheni. Anything is possible. Asimene ngesinyawo ngicela ukuthandaza. This is the year of possibilities. This is the year. If we see it, let's go and dig again. Let's dig again. Before we wrap up this prayer, let's go and dig again. Sivala mehlethu. The year of possibilities. The year of possibilities. This is ifuli kaNkulunkulu. Limumethe imvula. Yeyibusiso, limumethe the upliftment of people. Jesus. You just need to tap into this. Just need to tap into this. This move, it's a once-off move. Don't miss it. Don't miss it. Might not ever happen again. This is the open door. This is the blank check. Here you dictate your own earnings. Uzoya ku-interview babuze wena ukuthi wena bowu-expect ukuhola malini. Don't limit yourself. This is the year of possibilities. Hallelujah. Oh, hallelujah. Siyakubonga Nkosi uJesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Siyakubonga Oh, Jesu. Nkosi uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Siyakubonga Nkosi uJesu. Siphakamise izandla zethu sitho sonke. Oh, hallelujah. Hallelujah. Siyakubonga
okubalekile nako bamba lamazwi athi abapristi labenyathela khona amanzi oma. Oh Jesus Christ. uIsrael ulandela abapristi abadominatayo, abademonstrate i-authority and power. Ngoba kuyingozi ukulandela umpristi kanti akanalo usizo lwalento ekuphethe kanzima. Lithi iBhayibheli la benyathela khona uIsrayeli at the distance wayebuka imangaliso uNkulunkulu ukuthi la kunyathela khona abapristi amanzi ayoma. Though we keep a distance, but we are experiencing a miraculous signs and wonders. Ukuthi this time uNkulunkulu akamisi njengoba wamisa ulwandle lubomvu, wamisa iGuard of Honor, kodwa kulesikhathi une dimension yokomisa amanzi. Nawa amanzi ayelindele ukuthi makudlula uIsrael will split like the river Jordan, like a river, like the Red Sea. But watholakala ukuthi manje kune dimension uNkulunkulu akenzi ngendlela yodwa. And God is not going to do impacting ngendlela oyijwayele. Ngoba even amanzi athola something angayi-expect. Wathiwa phakamisana umphongolo. Ulonyawo somphakamisa umphongolo soze siyibone impumelelo. Kulonyaka soze siyiphakamisa umphongolo soze siyibone ibreakthrough yethu. Hayi abekho labani ngithi kulonyaka sophakamisa umphongolo. Haleluya, sokhuluma izinto bebethe azenzeki zize zenzeke ngoba thina singabantu bezwi lakhe, singabantu beobedience, singabantu abalalela ukusho kwakhe. Laba priesti banyathela khona sonyathela. Hallelujah. Yes, Lord. Bathi benyathela abapristi babheka laba balindela i-instruction. Lithi iBhayibheli bathi masebebona abapristi ukuthi kuyoma iJordan, kwafika isikhathi laba khona sebeme eJordan bethi abadlule lapho. Oh hallelujah. Noma ngabe isiphi isimo besimile siresista, you're going to the other side. Kodwa mina bengizosho this year follow the instruction and ungavala amehlo bheka ukuthi senza kanjani. Hallelujah. Jesus. Madoda angiyazi lento le ukuthi amanzi avele ome bese kuthiwa thathana amatshe. Phansi kokuthatha amatshe yile ethi sine evidence, uIsrael une evidence ukuthi sake salidabula iJordan. Njengoba sadabula iRed Sea siyalidabula iJordan. Hey abekho laba bangizwa. Njengoba sadlula iRed Sea neJordan esalidabula, kodwa iJordan masilidabula saphuma nobufakazi bamatshe aseJordan angatholakali. Lamatshe ashazinzila phansi, kodwa ngenxa yokuthi amanzi sakhona ukuwathatha ngoba lokufakazi ukuthi ngempela amanzi oma. Hallelujah. Sasingeke siwathola amatshe uma amanzi awomanga, ngoba iJordan was so deep.
Bazalwane, kunofakazi uNkulunkulu abenzayo. Angazi noma bayangizwa bonke labantu. Kunofakazi uNkulunkulu abenza ngempilo yakho kulonyaka. Kunepage uNkulunkulu kunala udabula khona namhlanje. Bebethe angeke waphinde udabule kodwa uyadabula wena. Bebehlapazile bahlapaza yonke into yakho kodwa wena uyaphumelela. Akunandaba mthakathi usuka kuphi kodwa mina ngizosho lokho kushiwo uNkulunkulu lokho esikushoyo lithi iBhayibheli esikubopha emhlabeni kuyaboshwa ezulwini esikhulula emhlabeni kuyakhululwa ezulwini ngakho namhlanje siyasho siyadabula kuzo zonke izimo and masidabulile siphuma nofakazi. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Unasithandaza. Unasithandaza. Let me pray with the person. Mala do shahadada. Ipapu laga right. There's a pain, severe pain, epapi laga right. Odokotela bazokuthi mawuya kubo uthi uyocheka bathi iphaphu leli affected ligcwele amanzi. Kodwa ngizwa uNkulunkulu namhlanje uma makhobethi kunefu elihlezi phezulu kwale ndawo. There are possibilities ezokwenzeka la khona abantu abathi lento ayisenzeki. God ubone a practical miracle of God in your life. Ususpende imali eyiningi kodwa wabona amandla kaNkulunkulu. Cela ukuthandaza nalo. Right now iphaphu leli la kule side lonke leli la ka right is severe pain. Come here. I want to pray with you. Come here. I want to pray with you. Okumnandi ukuthi umoya ingcwele mayekhuluma akakhulumi izinto ezingama parables. Ngicela ukuthandaza nomuntu in the womb. There are severe things like pains. Yabona uma kuthiwa uyahlatshwa with something umunyathela you could feel ngathi khona into ehlabayo in the womb. There's a healing for that. Come. Angeke sihamba noNkulunkulu for mahala. Akufuneka kuthiwa lo muntu uhamba noNkulunkulu kodwa ebe blind. Phatho kuhamba noNkulunkulu ama benefit ukuthi ubone into engabonwa. Phatho ukuhamba noNkulunkulu ukuthi ukhona ukusense izinto sezale kude. Phatho kuhamba noNkulunkulu ukuthi wena noNkulunkulu nikhuluma izwi linye. And ayikho into othi uma uyenza uNkulunkulu angapartnerishi nawe. Ngicela ukuthandazela lo muntu lo with a severe destruction of pain with spinal cord from la enzansi ukuya phezulu kushala intameni we-join yentaba. There is a pain. Mawujika, you could feel. Awukhona ukulala kahle. Come here. I want to pray with you. Angifuni ngingemuntu ke ngikhulume kanje bese uyathula bese uthi bekisho mina. Ngizokuphoxa. 2022 2025 ngiyaphoxana. And I'm not going to pray for you. Ngiyambiza lo muntu loyo. Pain on a spinal cord. Come here now.
uwe gogo wami woza salukazi sami woza namango sathane ayikho into khona umuntu la uqaqambelwa amathambo kuzothi abazothi abokliniki uphethwe i-arthritis is not arthritis wonke amathambo come here quickly akekho yi-one lo muntu engikhuluma ngayo baningi ke nabe engikhuluma ngayo I hear a cry, Makoba, of someone who received disappointment after disappointment. But also I'm hearing the spirit of comfort from the Holy Spirit comforting the same person. Oh, I want this person who received disappointment after disappointment. Every time you receive disappointment, and people they don't even come back and say we apologize. They just keep quiet. Come here quickly. Come here quickly. Don't worry. God is going to sort all that matter. God is going to sort all that matter. Any contract that is waiting to be signed. Namhlanje, we want to declare and decree that contract will be signed. Hey, Lama Satoria. Let me tell you something. Wanga ma contract anga signwa ngayo signwa. Wazala ngaphambili kichim. Kichim uzala ngaphambili. La pehleli khona. Kunesimanga. Ebukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe lisiphephe ngiyamazi umhlengi wami lapho la kunesimanga ebukhone kunenjabulo igama lakhe Ukuthandazela bonke laba baphupha bedla. Wena phupha udla wena kunezinto kunomuntu onento la ehamba la emqaleni. Bonke laba baphupha bedla gijimuze ngaphambili because this today it is your day of deliverance unless you sit down ube namahloni kodwa ngaleso sikhathi leso lento le affecta wena. And bazalwane, let me tell you something. Izinto mawuphupha there is one thing. Isukuyenzeka ngempela leyo nto leyo. Abathakathi bayakwazi ukuthi bakuthakathe ngasamething bakufunze ebusukulele. Kanti they are closing your destiny. Igama lakhe Kiyamazimi
Kuze ku sondelana ngaphambili. Zonibeka izandla. Ushers nibe vigilant. No. Phamsi izandla zamakalaza abanye abantu. Mamba thunga lokhu kuvula ihleli one. Angifuna abantu abayektayo nabazalwane. Shala mama. Focus. I want somebody. I want to pray with somebody about dokotela diagnosing. But you've got an incurable disease. Whosoever have declared an incurable disease over your life, namhlanje bazobona a miracle working God. Come here in front. I want to pray with you. Shalina da do di ando do di ando do do di ando do do. Undele de di ando da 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 da. Undele di ando de di ando da da di ando da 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 da. Di ando do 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 di ando do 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 do. Ah di ando da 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 da. Di ando da da di ando do do di ando da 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 da. Di ando da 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 da. There's a move of the Holy Ghost. Mushamaya Nilianda Lilia Lianda Inilianda Lianda Uliamanda Lilianda Anilia Vinilia Padia Dosha Alataria Taria Ulianda Bunyaka Sisi Daily Swamsumo Abathemsumo kunezitho abazoyivomita kunamandla. The power of the Holy Ghost uprooting everything. I see it as if all the dedications of darkness. Ikamush Elishandala. Listen to me before I pray with this. Na into moya ingcwele ngikhumbuza yona. Bonke abake balahlwa bese yingane. Wena mawazi ukuthi walahlwa useyingane kwathiwa uyolahlwa. Nawe wazi ukuthi wawulahlelwani. Come here in the 4. We want to correct errors bazalwane. Uma ulahliwe, that is why uthola ukuthi izinto sitha sine legal authority over your life because of izinto ezenziwa abazali wena ungekho aware. Lento yokuthiwa umntwana uyalahlwa namhlanje sifuna ukuthola abantu abalahliwe sibabuyisele kuNkulunkulu. Ngoba ngazoweza nalento and lento affect abantu abaningi. That is why ingane zethu asikhona ukulalela zilalelizwe ngoba vele sayilahla spiritually. Kichimuzela ngaphambili. Yazi akafuneka ukuthi uthule kanti uyazi ukuthi wena nawe ingane yakho njengoba uhleli la nayilahla. Nithi nenza usiko alukho usiko lokulahla. Phamisani izandla nini phambili. Ababahleli phansi angazi ukuthi
abayilahlanga ingane oribona abalahlwanga uhle mawungalahlwanga kodwa mawulahliwe nengane yakho ayilahla icala likho kimi ngoba namhlanje mina ngimemezele lokhu umoya ingcwele athenga ukumemezele wena waqinisa inhliziyo yakho Phamisa isandla sakho ngithandazela isalukazi sami kuqala I speak divine healing Lord I declare that spinal pain I reprimand it Ngidela umlilo from ekhanda kuye enyaweni I speak divine healing upon her I declare and decree she's encountering the power that is moving right now all over her body all over the body now amandla gijima wonke umzimba now amandla agijima wonke umzimba power shakapa arikato power shakapa everybody umzimba wakhe wonke gcwele amandla kaNkulunkulu gcwele amandla kaMoya Ingcwele shamando rodosh kapara doshedea idiriada you are healed completely shikanda da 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 you are healed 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 all over the body right now ngegama lika Jesu ngegama amandla agcwele umzimba wonke kama shuka mandorodo shatadadada irikatoria tadadado jikatadadada irikatoria ndadadado irikatoria ndadadado kuluma wonke amathambo right now amathambo wonke right now receive healing receive the healing power all over amathambo akho ngegama lika Jesu ngiyadeclare ngiyadecree you are completely healed in the mighty name all the muscles are healed even in the mighty name of Jesus rekotobo sotoro rekopodo setoria bababa Hands off here. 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 I command. Speleto right now. Fagi speleto esish. Any pain speleto in. Fagi speleto esish. Nas. Take it. Take it. Take it. Ooh, mama. The miracle power in the name of Jesus. Every amount of destruction that the enemy has distracted this woman with, right now we are declaring, I terminate the karma riches. So, how are you feeling? Yini bayibhlungu kakhulu sibeletho isibeletho sakho right now ngifuna uyazi ukuthi mina ngifuna ukubonisa ukuthi uNkulunkulu usezwe ipain esibelethweni you cannot feel anything when you've got a new womb right now ngifuna uthi shaka kakhulu do you feel any pain ngifuna unyathele kanje bokhona ukunyathela kanje you are healed. Father, we declare and decree
And we seal, Baba, this miracle upon this woman with the blood of Jesus. Devil, you will never touch anyone that cometh with that door. You know. Therefore, you cannot even distract them. You cannot even discourage them. Lord, I pray she's sealed by the blood. Shaleni izandla uNkulunkulu. That lung right now, I'm declaring, substituting, uprooting the old lung, putting a new lung in the name of Jesus. Tie it! Jesus! Okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Lord, thank you. You've got all the parts that we need in your strong room. No more phaphu eligcwala amanzi nama pain. But Lord, there is totally new one. Ushakabarodo shadadadabadododododo. Shadadadabandadadadadada. Disappointment. Get out. Get out. Get out. You are a spirit. Disappointment. Get out. You are a spirit. Disappointment. Get out. Get out. Get out. Leave my daughter. Leave her. Leave her. Anyone that has promised but not fulfilling, right now ngena invader is space. I call them, they cannot sleep right now up until they fulfill all their promises. Bonke laba abathola ama promises kodwa ngasafulfill ngifuna bezena quickly manje la iduzane njoba ngithandaza la Shikara bodosh Eledia do Zedia adosh Reme Emando Omondo Azika Anduria Ade Ederia Ada Ashada Ada Arada Ada Yika Amondo Undoria Okubo Oporie Ezika Aduriende Ezidia Adidia do Oropobo Lemano Shandada Alababa Arababababada. Yeah, paradosha. I silence every noise in false altars. Ngegama lika Jesu, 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 ngegama lika Jesu. Ngiyadeclara amandla. Shakadadadada, arise. It's your time this year, mntana. Time they say you are rising. It's your time. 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 Somebody is feeling I'm in dangers. Every time there's something kube ngathi khona umuntu ozomala adetele nespam. I wanted that person who always see people attacking. Uzela ngaphambili. We want to silence everything. There is an attack. Not ukuthi you are only seeing that there is an attack. Disappointment, I come against you. You spirit of rejection, I come against you. You are an evil spirit, and I command the blood of Jesus. I command the blood of Jesus upon this daughter. I command power, the blood of Jesus. No more disappointment, no more rejection. There is flow of the blood of Jesus all over you. All over you. The blood of Jesus. Speak better things than the blood of Abel in a life. You are free. Jesus' mighty name. Free. Walahla. Kuhle wena ulethe umntwana walahla. Laba abanye baqinile ngizobananda behleli phansi bese ngiyababonga.
ngoba ngiyababona hayi ukuthi angibaboni abalahla abantwana. Come back! I declare and decree, la waphanjaniswa khona walahlwa khona to distract your life because of ignorant yabazali, ikulanda and connect to your being in the name of the Lord Jesus. Ngiyadeclare amandla buyele buntwini bakho ngegama lika Jesu to the destiny uNkulunkulu ayibeka phezu kwempilo yakho. You are fulfilling every purpose in life without any premature death. You live under the fear of the Lord. In Jesus' mighty name. Be blessed, mtana. Disappointment. No more disappointment. No more. No more. No more. No more. No. I hear the Lord says, no more. No more. No more. No. Khulume be free mawami. Sizoyichitha leyo plan le. Jesus. Yeah. Yeah. balibele beyimbuza abantwana bakhona bathi Kuphi? ekhaya emzini wami la ngane khona Yeah. abantwana bakhona bayezwa ukukhulunywa endlini Vulela phezulu ubusihle. bayeza kini bangivakashela abantwana bazilutho Yeah. mara bayezwa Kuvakasha abantwana kwalo mama. Yeah. bangibuza ukuthi ugcine ngani wena Bathi uqine ngani lo mama lo? Yeah. mangibabuza ukuthi lisho ngani bathi ukuthi dala ekhaya asibezwa bakulinga bakuthumelana abantu bafuna ukubulala ngemesi bake bangigijimisa ngemsebenzini ngacishe ngachayisa imoto Bake bagijimisa vele uye emsebenzini uthi wachayiswa imoto. ngacishe ngachayisa Okay. ngacishe ngachayisa ibhasi Yeah. kwacikeswa endlini Okay. So now babuza ukuthi uqine ngani wena? kusho ukuthi Wawungafi. ehe noma nomntwana kusho ukuthi nomntwana ibona bambulala kusho Mntanakho. yeah So bathi bafuna indlu bona. kusho ukuthi bafuna indlu mara indlu yami umyeni wami sayithenga Eyakho nomyeni wakho. sayithenga Okay. Ngicela lonke ibandla lisukume libe ngenyama. Bazalwane, I'm not going to allow witches to take advantage of anyone that comes in this church. Stretch forth your hands towards this woman. Let me declare and do a disclaimer. No mthakathi, no witch, no wizard will bewitch anyone under the sound of my voice in this church. Your amen is too low. No, I say no one. This woman will not die. Yonke lama arrows lawa bathi medication ayisa respond yonke into le yakhiwe ngobuthakathi. And now, with authority vested upon my life, I'm reversing back. Loyo ohambe kulonyanga wayolanda lo mithi uyilande ngoba eyithanda asibuyele kuye ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. You will not die, you will live. No amount of powers of evil will assassinate you. I speak protection. I speak protection. Bayahlakazeka negodlo zabo, bayahlakazeka nemithi yabo ngegama lika Jesu waseNazaretha. You declare you are not going to die. You will live. I protect you and I seal you with the blood of Jesus. I declare every arrow that they are sending against you back to the sender, back to the senders, back to where it belongs. In Jesus' mighty name. The angels will move with you. The angels will guide you. The angels will protect you. The angels will fight for you. And the Lord will be your defender. Even in the name of Jesus. The Lord will be your mouthpiece.
He will fill your mouth with laughter. Even in Jesus' mighty name. Ashale uNkulunkulu izandla. Shakadadadaba. Bonke abaphupha bedla baphamisa izandla. Baphupha bedla. Baphupha bedla. Izandla, izandla. Laba baphupha bedla. Ibo bonke laba baphupha bedla. Abaphupha bedla phamisa izandla saka right. The right hand. Phupha bedla. Ngifuna ukuthi ngibone abaphupha bedla. Woza ngapha amaphupha ukudla uya ngapha. Ngidila ngalezo zifelezi. Nina bambani la emqaleni. Bambuma manje. Eswini nala emqaleni. Father, I command right now the power of the Holy Ghost to uproot everything abayidliswe ebusuku bengekho aware. Let those things azinyakaze manje. Teligas, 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 naligas. Teligas, telamandla. Teligas, teligas kaJesu. Deep la khona kuhleli lezi zinto abayidle ebusuku belele. Ngagama likaJesu. Come out! Come out! Come out! Laba babekhona ekuswini. Command amandla ashiftisa lezi zinto ziyaphuma. In the mighty name of Jesus. It cannot stay there. It cannot stay there. Even in the name of Jesus. Come out. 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 Hey. Come out. Come out. Jesus' mighty name. Come out. Come out. Jesus' mighty name. Come out. Jesus' mighty name. Come out. Come out. Jesus' mighty name. Good leg. You are free now. I'm lahla umzukulu mshana lahla umshana Father, in the name of Jesus, from her birth uNkulunkulu onamandla, the errors of a parent because of ignorance, Lord, I pray right now, I call upon this girl to come back fully in her life, for where she was separated from the young age. I declare and decree that she's fully back. She's fully back. Every destiny is open. Every door is open. In the mighty name of Jesus, I declare and decree. It is done in Jesus' mighty name. Jesus Christ was in Nazareth. La balahla khona ingane ngegazi lika Jesu. Right now, ngegama lika Jesu, ya command right now, back to your body, back to your life. Even in the name of Jesus, any amount of distraction because of ignorance, la yalahla khona ingane ngegazi lika Jesu, ayibuyele fully emzimbeni wayo. In the mighty name of Jesus, in your life, in Jesus' mighty name, I pray for that contract. I pray for that contract. I pray for that contract. I declare no disappointment. In the mighty name of Jesus, you have it. In Jesus' mighty name. Ngegama lika Jesu wena umama kushilo bamdedicate ngokudla. Bamdedicate ngokudla. Oza phela ukhulumela le. Bamdedicate ngokudla uyadla mfana wami. Yabona manje sodla noma usumdala. Bamhlabela imbuzi. Bayifaka inyo bathi akahle. From today we are reversing that. Anything, any initiation of darkness that is affecting this young man, I reverse that initiation by the blood of Jesus. That evil altar I speak right now, I reverse and abolish it. Any words that were spoken
yonke into ayidlayo right now, ama-connection okudla kumnyama right now ngiyawa-terminate from today. Ngiyanqamula ngegazi likaJesu, ngiyanqamula yonke into yokudla ehlangane nokudla ebusuku ngegazi likaJesu. Nina mimoya yobumnyama ngisenamandla, anisenasabelo phezu kwalo mfana. Ngiyadeclare, ngiyadecree, he's free, he's free ngegazi likaJesu. And any contract that is awaiting for him, get it now. No door that will be closed for you. All the appointments over Ahamba Guso, you are waiting for the contract to be signed. You are waiting to be called. Right now, in the name of Jesus, you shall receive calls. In Jesus' mighty name. Back for appointment. In Jesus' mighty name. Mata, we are over. We are Kai. Almost a Kai. Oh, I think I should have loved other cool. Eh? Matabuna. Tanako Bamchata, we have Tabilia. But Babem Lash, Unjan, Uyanamai, Simusa, Unenkan. Okay, one Kamana. Owen Coast. I also J. Kamelimnan, Owen Coast by Amtata by Umlashabu. As a band. Basalon, again in jail. I ain't in jail. Look. Usigo ngiyalas. Aluku usigo lutumntwana kayolashwa. Mina ngiyakutshela mina. I've studied this thing and I've observed it also spiritual. Most of ingane zethu siyifaka enkingeni. That is why imimoya ithatha advantage ilimaze ingane zethu zincane zisehlule mase ikhulile zingasilaleli ngoba sayilahla ingane. Lento yokulahla i very serious. Mina nankosikazi angakutshela zonke ingane zami mina ayikho ne1 eyalahla. Ayikho ne1 yakhishwa inyongo. Inyoni bathi inyoni uzobona amakaka ayishu umbabezalo wamathi uzobona amakaka ashubile betshela unkosikazi abatsheli mina. Afika ngitshela unkosikazi ngithi mina hey ayikho le nto le. Ezami ingane ngiyayithandazela baqala kumpuma namhlanje ubabezalo usindisiwe namhlanje. Ngabe sikuphi thina ukulahla ingane ngabe sikuphi? Ngabe ukuphumpuma ngabe uzula yonke le ndawo le uhamba ezula yonke le mawubona ingane izulazula la lokho yileli into yomkhuba kwathiwa isiko lokulahla kanti akusukulahla. Is to separate the child from you spiritually. Owenkosi kulekela amathamba lengane right now. Enamoya edlalele emathambeni alengane ngiyanicommanda right now ansenasabelo lengane iphilile wonke amathamba akhe aqinile manje angegazi likaJesu. No infection emathanjeni ngegazi likaJesu wonke amathamba akhe in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth uphilile ngegazi likaJesu. Ngilanda nowenkosi la bamthathe khona bamlahla bamfaka insizi zobumnyama ngiyadeclare phezu kwawo inkosi right now ngegama likaJesu back to your body in the name of Jesus Christ. Ngiyakulanda la walahlwa khona wenkosi ubuyela to your destiny, ubuyela to your purpose njengoba uNkulunkulu akudala khiphe eswini siyawusoka mama akho. Ngiyadeclare right now I connect all your senses back in Jesus mighty name. Wonke sise right in Jesus now, so right in Jesus mighty name. Headache. Okay, all right. In the mighty name of Jesus, you foul power of headache, I command you right now by power. The blood of Jesus is moving. In the mighty name of Jesus. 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 You are free from that spiritual headache. That arrow is gone.
That arrow is gone. You are totally healed. The blood is moving all over in Jesus' mighty name. You're free. Yes. Second. Hayi ngeke hlala ayikho into ezoma la. Ulahliwe wena. Okay. Hayi angifunanga ukuthi ulokhunja kuphi. Yeah. Yeah. Oh. Okay. Oza la nkosikazi. Cela uthandaze noSindi. Mina ngizomthandazela. Bazalwane, ungayireject ingane yakho. No matter what. When you reject your child, you are actually planting a seed of rejection that will move generationally. Akekho umntwana ozalwa engenamaphutha. Uba namaphutha umntwana uyakhula. But lamagama uthi ukhesa umntana ukuthi ngabe ngakuflash etoilet. Lawo magama lawa usakwazi kwa reverse ngoba usethuneni. Mawususethuneni umntwana usele userise kuseqhubeka that anger iqhubekele ebantwaneni. It's something else. Cela ukhuleke naye. Father, we reverse those words. I reverse them. I reverse them. I reverse them. They shall not penetrate anymore with sin. I cut right now that pain. I cut the power of that word that sink engqondweni yakhe, that still speaks emqondweni wakhe to affect also nabantwana, ne family, nama siblings. Ngegama lika Jesu. Let the love, let the peace that surpasses man's understanding be upon it. Be upon it. Heal! Pila! Paula! Let go. Let God touch and move in your behalf. Let the peace of God fill your body. Let it fill your body. Any wrong decision you had, may God heal and intervene in the name of Jesus. Shakabara dosh, Rakamando dosh, Rida anda dosh, Remendo dosh, Rando dosh, Ribando dosh, Ebrandoshka, Arinda bodo, Zobondoro, Andiriodo, Zodiando, Zendede, Riendedabo, Boriandado, Gilia Adada. In the mighty name of Jesus, heal spiritually and physically. Let there be peace and bond between uSindi nabantwana bakhe nama siblings akhe. It's done in Jesus' mighty name. Father, I declare any declared disease that is incurable, I don't care who you are, I confront you now. I abolish you in this body by the power in the name of Jesus. I declare total healing, total healing, total healing, total healing. In Jesus' mighty name, I declare from the kanda we are in yawo upilile, your blood right now is receiving the blood of Jesus that wash away any viruses in your body, even in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. It is done. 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 Good news. Testimony.
In Jesus' mighty name. Yeah. Walahlwa nawe. Ngiyakubuyisa la walahlwa khona. Endibaningi balahlwa Jesu. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu ngibuyisa lengane la abazali bayilahla khona ngegama lika Jesu. Konke kwayo izoba nakho konke umqondo wayo yonke into yayo. I come against every spirit of rejection. I come against every spirit, Lord, that distracted her life from the childhood. In the mighty name of Jesus, I speak right now back fully into your body. In Jesus' mighty name, into your being. Ulanda ngegazi lika Jesu. You are here and you will move, you shall shine and achieve greater things in Jesus' mighty name. It is done. Now Allah. Huh? Huh? Ulahliwe. Yokulahla. Mathandazela nina abantu abalahliwe. Okay. Ileanto leana mapundwana. Alela. Be faithful to the Lord Bomi. One of it, ngizokufundisa principle. Yabona malithi Bible, test me and see if I cannot rebuke the devourer. The devourer is taking advantage. Ngoba nina manithola umsebenzi nithenga amafoni adura nikhohle ukaNkulunkulu. Nishayine ke nishaya ama selfie ehlikala ngathi sikhathi sitha ngapha sibhekile ngapha mangathi ngiyakubheka nje emabhukwini ukhona bonge awukho lungisa ke angikwazi ukuthandazela bese uyathola bese after lokho ungazi ngiyakurebuke njengoba ngisho kanje ene ngiyakulungisa ngoba uyabona manje ukuthi uSathane wenzani. Father, I speak right now life. Ngimlanda nala alahlwe khona njengoba ethi yena wathandazelwa. Athandazelwanga uNkulunkulu. Qala namhlanje kumthandazela. And ngiyadeclare ngiyadecree every power yokulahla that is distracting a destiny, I command right now. Go. Wonke amandla obomnyama. Adla i-driver's license, adla yonke into. Nina magundwa nobumnyama, nina moya obumnyama enithi niyaqeda ngalenga. Get out! Ngegama lika Jesu. Get out! Ngegama lika Jesu. Ngiyanahlulela, ngiyanishisa ngomlilo. Fire! In the mighty name of Jesus, collect yonke into that rightly belong to her. In the mighty name of Jesus, contract imsebenzi ngegama lika Jesu la abele khona appointment yakhe ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. Ngiyadeclare igazi lika Jesu all over her body, all over her body, all over her body, all over the body, all over the body, all over the body. Yonke ama arrows of destruction ngegama lika Jesu ngiyawa terminate now. In Jesus' mighty name, I command right now, in the name of Jesus, you are free. You are free. You are free. In Jesus, you will testify. In the mighty name of Jesus. Now, Lahliwe. Father, I pray, Jesus, for the divine blood of Jesus over her blood. I command right now the blood of Jesus, Lord, to destroy and terminate Baba wetu namandla any spirit Baba wetu that is distracting their blood. I command you, low blood, you are a spirit, and right now I reprimand you in this body. I declare the blood of Jesus circulating all over her blood, cancelling any demon over you. Are a demon! Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! In the name of Jesus, I command healing all over her. In Jesus' mighty name. Jacob,
Come here, I want to pray. You see, there's an elevation. When you are ministering here, I heard the Lord says, tell him, there's a level uNkulunkulu akubeka kuyo, and there are opportunities God that is opening doors. One of the opportunities uNkulunkulu azokuvulela ukuvulela iminyango uNkulunkulu ungayi ngokuthi dala ngabala. Ungizwe kahle. It's a great door that you lento boyibale abo 00000 you are adding abo 0000, it shall happen. And ekubambe lokhu ingaki namhlanje 26 zikabani zika January. Whatever lento engumtshela yena uzoyibona with his naked eyes. Uhle ngoba kumakhoba mangomtshela uyayibona le nto le. Sometimes kuya ngokuthi ukhuluma kobani ngoba sometimes ukhuluma kubantu uthola ukuthi inhliziyo yile ayikholwa lokho okushoyo. Kodwa lokho ngikutshela khona makhoba, there are great opportunities that the enemy has closed. But now I saw, as you are ministering, God opening doors for you. And people are now applying a corner, they will approach you and say, there's an opportunity. Let's negotiate how much you need. Yeah, if I'm a man of God, that thing is with your naked eyes. How much do you need? You will sign your own check of your own salary. If you believe that, shout hallelujah. And again, say, go to shout hallelujah. Because this thing is spiritual. The more you are happy of somebody's prophecy, the more you are tapping to that prophecy, it's happening to you. I say you will sign your own check, your own salary, because you'll be a great negotiator. You don't need them, they need you. Father, I pray for Umakoba, and I declare it is done in the name of Jesus. No weapon fashioned against him that will be able to prosper. He is rising. He is rising above every other odds. In the name of Jesus, let those doors be open now. Let those calls come now. In the name of Jesus, I break that delay that was supposed to happen 2 years ago as the Holy Spirit instructs me. I declare those doors are open. They are open. They are open. They are calling him. In Jesus' mighty name. It is done. Lord, we thank you and seal it with the blood of Jesus. Thank you, Lord. Angels will always move with him. In Jesus' mighty name. It is done. Shalen gulugul izan. Shalere bado shadadada. Mundaria dado shandadadada. Funa start offering bazalwane. Hallelujah. Singathatha obani laba bebethe kunama visitors ase manje angazi ngoba baboni mina ngizangibona abantu engibajwayelela esontweni ase bayibizane bheka emlangeni obani usebenze bheka emlangeni abezanga okay no it's fine bethe bayeza namhlanje abezanga uNkulunkulu umusani bosise bazalwane. What a powerful message. Once more, let us clap hands with his vessel of honor. Hallelujah. It's time for offering, when you petty tithe and then the offering, so 30 tithe after go to man's cuts offering. Ipelela. Emaphakatheni ipelela
iphelela emaphakathi eyethi